We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Ngiyabingelela ngibonge nethuba lokuthula udaba lwami. Ngicela ningibonise. Ngikhule ekhaya komalume ngikhuliswa ugogo. Sasihlala nje sibaningi singabazukulu kanye nomalume namakhosikazi abo. Ngingasho nje ukuthi wasikhulisa kahle kakhulu ugogo. Ngoba wasifundisa ukuthi uma ungumuntu wesifazane uziphatha kanjani. Futhi kwakuphoqelekile ukuthi sihambe umhlanga wezintombi. Okwakuyinto engenankinga ngoba kwasihlenga ekukhulelweni sibancane nangaphandle komshado. So kwakuyinto esasiyithanda futhi siyijabulela. Sikhula nje ugogo uyaye atshale engadini bese ayothengisela lezitolo zasedolobheni. So sasiphila ngaleyo mali kanye neye-grant kagogo kanye neyethu. Siqhubekile isikhathi ngaze ngemula. Ngajabula kakhulu ngoba ugogo wazama ukuthi angenzele umcimbi womemulo. Kwathi ngolunye usuku kuwumkhosi womhlanga sekundlule umemulo wami ngase ngikhethwa ngenye insizwa. Cha ngavuma ngoba nami ngathatheka. Wenza zonke izimfanelo. Aqhubeka ke amalanga saze sashada. Sase siyohlala emzini wethu. Ngizosho njalo ngoba phela sesishadile kodwa umuzi ngawuthola sowukhona. Ngingasho nje ngithi impilo yayimnandi kakhulu futhi umyeni wami wayengafuni ngiyosebenza ngoba wayekholelwa ekutheni indoda yiyo enakekela umuzi wayo. Kwathi nje emva konyaka sishadile ngase ngiyakhulelwa. uNkulunkulu wasibusisa ngengane yentombazane. Umyeni wami wayengajabulanga kakhulu ngoba wayefuna ingane yomfana. So sasesilokhu sizama ke ukwenza enye ingane ngoba sasinethemba lokuthi uNkulunkulu uzosibusisa ngengane yomfana. Kodwa kwakungenzeki. Ngangimbona umyeni wami ukuthi akajabulile kahle ngalokho. Kwathi nje sesineminyaka ewu-15 sishadile, umyeni wami wahlaselwa ukugula. So umyeni wami wayekholelwa kakhulu ezintweni zesintu. So kwathi makumuqala lokugula, wayehamba kakhulu abantu besintu. Kwathi la esebona khona ukuthi lamakhambi abamunika wona awasebenzi. Wayese evuma ke ukuthi ayiswe kodokotela besilungu. Yilapho la sathola khona ukuthi une-cancer. Bazama bona bandla odokotela kwasho ukuthi sekulethi. Umdlavuzo lo sowumudle kakhulu. Waze wandlula emhlabeni. Ngiyakhumbula ngelanga andlula ngalo emhlabeni. Amagama akhe okugcina wathi ucela ngikuthole enhlizweni yami ukuthi ngimxolele. Ngazibuza ukuthi ukhuluma ngani ngoba ngokwazi kwami ayikho into embi angenza yona. Besiphethene kahle nje, bekasinakekela ngayo yonke into. Ngisho ingane yethu beyifunda ezikolweni eziphezulu. Nami angikaze ngizizwe ngidelelekile ngoba ngangingasebenzi.
Samufihla ke umyeni wami ngesizotha. Konke kwahamba kahle kakhulu. Kwathi ngolunye usuku sesinamaviki afihliwe umyeni wami, ngathola ucingo oluvela kubameli. Bangazisa ukuthi kumele kuzofundwa iwili. Kwazise phela umyeni wami wayengusomabhizinisi omkhulu. Kwahlelwa ke usuku sasesihlangana. Futhi ayikho into beyingikhathaza ngoba ngangizitshela ukuthi vele yonke into ibhaliswe ngami nengane yethu. Kanti angibuzanga elangeni. Ngathola isimanga sokuthi umyeni wami unendodana encane ngeminyaka 2 kunendodakazi yethu. Futhi o-anti bebayazi lengane. Uma mezala vele ngangingenaye, ngafika emzini sekudala andlula emhlabeni. Ngendlela lengane beyifana ngayo noyise, kwakungadingeki ngisho ulibofuzo. Okungiphula kakhulu umoya ukuthi iwili yathi umyeni wami ubhalise wonke amabhizinisi akhe ngendodana yakhe, kanye futhi nezimoto zakhe uzishiyela yena, nengxenye yezimali ebekazibekile ziya kundodana yakhe. Mina nendodakazi yami sashiyelwa umuzi nemoto yami le vele bengihamba ngayo, kanye nemali yokufunda kwengane. Kwaphinde kwavela nokuthi ubaba unendawo ehlala abachashi. Mina bengingayazi leyo ndawo. Nayo leyo ndawo kwathiwa eyakhe undodana. Kule wili kwavela amagama okuthi konke lokhu ubaba ukwenziswe ukuthi akayikhulisanga indodana yakhe. So seyiso isikhathi sokuthi nayo ayidle izithukuthuku zakhe. Ngoba ngingafanga ngalolu suku angeke ngiphinde ngife. Into eyayingizwisa kakhulu ubuhlungu ukuthi wayeyifihlelani lengane, ngoba mhlambe ngangizoyamukela. Ngangazi vele ukuthi uyamdinga umntwana womfana. So kwavele kwabuya amagama akhe okugcina ngenkathi athi ucela ngimxolele. Manje ngiyazibuza ukuthi umxolela kanjani umuntu okwenze into ebuhlungu kangaka. Khumbula ukuthi angikaze ngisebenze, wuye owayenginqabela ukuthi ngiyosebenza. So uthi lengane ngizoyikhulisa ngani uma athatha amabhizinisi wala ekhaya awanikeza indodana yakhe engingayazi. Bengisacela ningibonise imiphi iminyango ekumele ngingene kuyo ukuze ngilwele amalungelo ami nawengane yami. Ngoba akusiyimina owathi akafihle ingane futhi akangayikhulisi. Engingakusho nje kubantu besifazane ukuthi abavuke bazisebenzele nabo ukuze balungisele ikusasa labantwana babo. Kubantu besilisa ngithi abayeke ukufihla izingane, ngoba angeke ukwazi ukufihla umuntu uyakhula. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela usitshele ukuthi ucabangani ngale ndaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje. Cela ungakhohlwa ukulike,
nokusubscribe. Ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free, awubhadali lutho.